Singomakhanya sithi fusek indaba yenkatha lapha eKZN. Inkatha iIFP ayifuseke lapho kwaZulu Natal. Sikhathele lo masimba lawo. IANC msunu kanyowo. Qede phuma kwaZulu Natal. Awuzikho izinja ezidayise ngeKZN njengale msunu emibili engiyibalayo iANC neNkatha. Lamalebe lawa aqedile ngeKZN lezinja lezi. Lemsunu le engiyibalayo emibili yaqala yadayisa ngomhlaba, ya ithe ijika yadayisa ngobukhosi. Namhlanje singomakhanya silwa kanzima la ku social media ukuthi kubuyele isithunzi sobukhosi emakhosini ngenxa yalezinja lezi ezimbili engiyibalayo, okuyinkatha kanye neANC, ukhongoloso wamasemba. Namhlanje ngithi singomakhanya sizolwa day and night ukuthi lezi inhlune ezimbili, Inkatha Freedom Party yamasimba neANC yamasimba, ziphume iphele eKZN. Sikhathele lamasimba womabili. Namhlanje siyibambela mathupha ngoba kukhalwa ngama illegal foreigners nje eKZN afakwa yiyo lemsunu ezinhlangano ezimbili, ama illegal foreigners. Yonke into ekukhalwa ngayo kwaZulu Natal yenziwe lamasimba ezinhlangano iANC neNkatha. So ayiphumi ipheleke lezinja lezi zingasijwayeli kabi. Ophikisana nale nkulumo engiyikhuluma manje, kade msono kanyo uyangidakelwa.